senesikhathi eside. Mama, yini nithi umfundisi wazi into zesintu? Yini la yenzile nize nithi usenza izinto zesintu? Yini la yenzile? Wabonakala enyangeni, kwabonakala kwakhe kunesiphithiphithi, kuney'mbuzi. Uyazi thina enkonzweni yethu asilichithi igazi, impepho nje ayishiswa, kodwa wabonakala kwenziwa eyenza yena leyo nto. Uhleze yena esishumayeza ngazo lezo zinto, kodwa yena uyazenza ngalo. Uthe ngabe sebonakele ukuthi ubonakele, wavele wahoqa esontweni. Nokuthi elekethi umuzi wayithengele, ubaba umfundisi emsebenzini ungene la esontweni evese sewaphela umsebenzi. Simenzela lezi zinto nje siyibandla ngoba engesenamali. Ngiyaxakeka manje ngoba sethi uyithengele imoto uzakhele umuzi. Nginibingelele babukeli bami boMzansi Podcast. Njengoba ningazi igama nguMzwandile Ngwamsani. Eyi, lana-ke ngize ngolunye udaba la. Sibhalelwe umamkhokheli. Umamkhokheli uthi uMangema ucele ukuba sizomlungisela udaba la. Udaba lakhe la engathi umfundisi umfundisi ebandleni. Manje umfundisi engathi-ke useliyekile ibandla. Kodwa-ke manje omama bebandla nekomiti liy'mele engathi belicela umfundisi ukuthi abuyise izinto ayey'thengelwe yibandla. Engathi la kunomuzi, kunemoto ayey'thengelwe yibandla. Manje engathi umfundisi hhayi uyafa impela ukubuyisa. Kodwa-ke ngeke ngande ngenkulumo, ake sibheke yena uMangema, siluze udaba lakhe, sibone ukuthi lusibekaphi. Cela ningilandele. Babukeli bami, njengoba ngishilo ukuthi besicele ukuthi sibheke yena uMangema, sengifikile-ke kuyena la uMangema, umama webandla. Niyabinga mama. Siyaphila. Umzwandile lo, uMzansi Podcast. Sizwile ukuthi usibhalelile, besicela ukubuza ukuthi uma kodwa njengoba sibize la ekhaya, ngabe usibizeleni? Ya, ngoba buseke wachaza sinenkinga umfundisi wethu besikhonza kuyena useshiyile ibandla ngoba thina siya abantu abasindisiwe. Seshiyile ibandla sesizathiwa seqhubeka ngezinto zesiZulu. So manje siney'nkalo bake bathuma mina-ke njengomkhokheli, mina nguMangema. Bathuma mina njengomkhokheli ukuthi angike ngiyobakhulumela naye ekutheni bacela ukuthi nene abuyise izinto lezi oyisethengele zona yibandla, nomuzi wakhelwe yibandla, imoto le ahamba ngayo eyebandla. Ukuze aqhubeke-ke ney'nto zakhe nathi sibone ukuthi senze njani siyibandla. Eyi, babukeli, cabanga ukuthi niyalizwa udaba laMangema. Uma ucabanga uMangema simfica khona ekhaya. Yebo, sizomfica. Kodwa mama-ke siqalile, yena umfundisi-ke uwumuntu onjani kodwa lo muntu esiyekuyena? Ube sesithola isikhathi esingakanani mhlawumbe ibandla-ke nje Hhayi, unesikhathi eside kakhulu ngoba ngiqale nje mina Sunday school, bekuvese kuwuyena. Ngithi nje ula ko-20 years manje. Asimazeli okubi, asazi ukuthi ikephi inkinga ngoba esevele wasilaxaza nje kanjalo, waqhubeka ney'nto zesiZulu. Ngiyacabanga ukuthi uyena ozokwazi ukusichazela ukuthi yini enyenza ukuthi avele asilaxaze kanjalo, aqhubeke nezinto zesiZulu ekubeni azi enkonzweni ukuthi asihambisani nazo thina. kodwa yena umuntu wakwanukwa mhlambe ngenkohlakalo noma mhlambe kuyaqala ukuthi enze iphutha umfundisi. Hhayi, kuyaqala ngoba nakhona kube isikhathi eside ukuthi sikuzwe lokho. Ngoba sase siyahlangana-ke siyibhodi, kwaphuma mina ukuthi ngize ngizokhuluma naye. Ngiyakuzwa. Hhayi mama, ngicabanga ukuthi ake simbheke umfundisi sike sizwe isayidi lakhe. Hhayi, Cela nisilandele babukeli, siyobheka umfundisi ngaphakathi sizwe ukuthi usiphathelani. Thandwa zami zoMzansi Podcast, sesingenile-ke la ngaphakathi ekhaya. Siyayifica inciko kaNkulunkulu Mgcotshwa. Sihamba noma umkhokheli la. Mgcotshwa kaNkulunkulu. Yebo. Uyaphila ncike yami? Sikhona. Hhayi. Ngumzondile mina ngwamsana Sibongo. Umajoka. Umbatha la. Ngiyabonga baba. Ngihamba noma umkhokheli la ngicathi uyamazi mamkhokheli. Ngiyamazi. Uyamazi. Hhayi, siyabonga ncike yami. Mamkhokheli. Hhayi, sesifike kuyena umgcotshwa kaNkulunkulu. Mamkhokheli ngicela silibeke udaba kubaba umfundisi esize ngaye.
Baba umfundisi, ngoba ngize la kuwena, ngibhalele la kaMzansi, ngacela ukuthi bangiphelezele ngize la kuwena. Sizokhuluma mayelana nebandla. Wena unesikhathi eside ulapha ebandleni lethu, kuyabe manje asisakuboni, mase siyezwa kuthiwa usulandela izinto zesintu, ekubeni uyazi thina ukuthi siyinkonzo esindisiwe siyilandela izinto zesintu. So manje sike sahlangana-ke siyibandla, sayixoxa leyo nto, kwase kuthiwa akuphume mina njengomphathi webandla, akuphume mina ngizokhulumisana nawe ekutheni wena uyazi imoto lo ohamba ngayo eyibandla, umuzi wawakhelwa yibandla, kodwa manje ngoba usushiye ibandla, sicela ukuthi lezo zinto zibuyele ngasebandleni ukuze uqhubeke-ke ney'nto zakho ozenzayo. Mama Mkhokheli, mina ngizokhuluma nje engikwaziyo. Ibandla alingisizanga ngalutho, imoto ngayithengela, umuzi ngazakhela umuzi. Ukuqhamuka ukuthi khona okuqhamuka ebandleni angikwazi lokho, yabo. Njengoba nje ufika namakhamera manje angiyazi lento oyishoyo. Kufuna kabe angikho nala ngibhizi kabi ngoba ngiyekiswe ukugula nakhona esikonzweni, hhayi ngoba ngiyiyekile inkonzo. Ngisekhona enkonzweni kodwa kukhona la ngisayisiza khona. Kodwa-ke baba, ngiyathuka ngabe uthi wayithengela, wazi kahle mesinikela thina zinyanga zonke sikondla Yebo. imoto, wazi kahle ukuthi uthengelwe yibandla. Uyazi nalesikhathi esawathengelwa ngaso le moto ohamba ngaso ibandla, umuzi wazi ukuthi wakhiwe ibandla. Wena unezinto ey'ningi kabi ozenzela ibandla, asibalanga-ke iy'nto ey'ningi, sibala kona lokhu esikudingayo njengamanje, umuzi okufanele usuke kuwona ngoba ungaphansi kwebandla, imoto ngoba ingaphansi emalini yebandla, iyadingeka. Ngeke ngivele ngikhulume into engekho. Lento engiyikhuluma siqale sahlala phansi siyibhodi sayikhuluma. Nawe uyakwazi nje lokho, usungaphika nje ngendlela ophika ngayo, kodwa uyakwazi lokho ukuthi wena izinto ey'ningi buzenzelwa yibandla. Eyi, baba mfundisi, Mcotshwa, eyi, ngicabanga uyamuzwa umama Mkhokheli la. Ya, ngizwa kahle. Nawe ngikuzwile bamfundisi, inkulumo yakho yokuqala nje uphikile okushiwo umama Mfundisi, Yebo. okushiwo umama Mkhokheli, Yebo. uyakuphika. Umuzi ohlala kuwona manje iwona lo muzi akhuluma ngawo umama Mkhokheli? Yebo, ayiwona umuzi, iwona engihlala kuwona impela. Awukwazi ukuthi wathengwa ibandla? Hhayi, manje emalini zami. Ubusebenza mfundisi? Yebo, ngike ngasebenza. Uke wasebenza? Yebo. Mhlawumbe isikhathi esingakanani mfundisi? Hhayi, mhlawumbe iphelile ngo-15 years. So ngase ngibuyele enkonzweni, ngabhekana nenkonzo-ke kuphela. Nakhona nje lapho beqhamuka nje uma umfundisi, kona kahle angishiyile enkonzweni, ngisekhona enkonzweni, kuseyinkinga nje esangibambile ngaphatheki kahle. Wababikela mfundisi? Yeah, ngababikela, uyazi mama, ngababikela Mama. enkonzweni. Angizange ngivane Asikwazi nginyamalale. ngoba ngisho ngithi sizwa ngoba sesizwa ngabantu emaceleni, ngoba uyazi ngithi izinto zesintu thina sihambisani nazo enkonzweni yethu. Avangazi sizwa ngoba sesizwa ngaphandle futhi sesiyabona kusenesikhathi eside. Mama, yini nithi umfundisi wazi izinto zesintu? Yini la yenzile nize nithi usenza izinto zesintu? Yini la yenzile? Wabonakala enyangeni, kwabonakala kwakhe kunesiphithiphithi, kuney'mbuzi. Uyazi thina enkonzweni yethu asilichithi igazi, impepho nje ayishiswa, kodwa kwabonakala kwenziwa eyenza yena leyo nto. Uhlezi yena esishumayeza ngazo lezo zinto, kodwa yena uyazenza ngalo. Uthe ngabe sebonakele ukuthi ubonakele, wavele wahoqa esontweni. Nokuthi elekethi umuzi wayithengela, ubaba umfundisi emsebenzini ungene la esontweni evese sewaphela umsebenzi. Simenzela lezi zinto nje siyibandla ngoba engesenamali. Ngiyaxakeka manje ngoba sethi uyithengela imoto uzakhela umuzi.